Today I just want to be naughty, and this is not meant to harm anyone. Did you know that mathematics is abbreviated as maths or math? So today I have an acronym for math. It means mental abuse to humans. Ha ha ha, I guess it is because maths is considered as a difficult subject. Is it difficult? I don't know. That remains to be seen by each and every individual. Sanibonani balingane mabungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sihluza inkondlo. Siyakhumbula sonke ibanga leshumi neleshumi nanye leli. Ngakho ke ayikho inkondlo specifically esizoyihluza. Kwenzelani lokho? Lokhu is just a sequel to the first video of ukuhluza inkondlo. Umqondo sobala ocashile. Indikimba nomyalezo. Umoya nethoni. Isakhiwo sangaphandle, isakhiwo sangaphakathi. In essence, this is a bonus, hence the viewership of the first video. Iyini lembantsela esikhuluma ngayo? Balingani bami nani bafundi. Imbantsela yizimpawu zokuloba, ikakhulukazi enkondlweni. Sizoqalisa ngophawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi, which is in English an exclamation mark. Imbongi isebenzisa umbabazi uma ngabe kwenze njani. Uma ngabe ibabaza, ifuna ukuveza noma yethule umuzwa othile noma ifuna ukuphoqa. Imbongi ibabaza uma yethukile. Uma ifuna ukusikhombisa ukuthi ngaleso sikhathi leso ibimemeza, izosebenzisa ke umbabazi. Balingani bami nani bafundi, nizokhumbula ukuthi impawu zokuloba zisetshenziswa kuphela ezinkondlweni. Ziyasetshenziswa nakweminye imibhalo yobuciko. Ngikhumbula ngisemncane sifunda indaba noma indatshana okwakuyi short story eyayiqalisa kanje. Tibikomfo, yinyoka leyo. Ngiyamkhumbula uthisha ethi, qaphela lolu phawu lokubabaza. Lana umbhali wethukile ubona inyoka. Yacaca ngithi ukuthi lapho umbhali ubememeza. Mbongi ibabaza uma kwenze njani? Ibabaza uma ifuna ukwedlulisa ukuthi lokho exoxa ngako, ekhuluma ngako, uyayihlekisa. So sometimes when you see an exclamation mark, remember that the narrator was finding whatever he or she narrates about hilarious, funny, and subsequently he or she laughs. Sithe okwesibili, umbabazi uveza imizwa. Ngawumuzwa wokuncenga, wothando, wokucasuka. Ake senze isibonelo. Uma owesilisa eshela uye athi gegela gege, ayikho intombi eyaqoma inyamazane. Lapho oweshelayo ubesebenzisa izimpawu zokuloba kule nkulumo yakhe. Uyazi noma kazi is immaterial. What matters is that ngalezi zimpawu zokuloba noma ngalolu phawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi, ubedlulisa umuzwa wothando. Uma ngabe sifuna ukwedlulisa umuzwa wokuncenga, sixolisa ngoba sonile kulowo esikhuluma naye. Siye sithi maluju. Okwesithathu, umbabazi usetshenziswa uma ngabe imbongi iphoqa. Ukuphoqa, ukutshela umuntu ukuba enzeni. Ake siboneke, njengoba sifunda izimpawu zokuloba, zingena ngaphansi kwaluphi uphawu lokuhlaziya kulezi zimpawu eziyisithupha ezidingeka enkondlweni ngayinye. Sitheni? Umqondo sobala ocashile, indikimba nomlayezo, umoya nethoni, isakhiwo sangaphandle, isakhiwo sangaphakathi.
izimpawu zokuloba zingena ngaphansi kwesakhiwo sangaphandle. Uphawu lwesibili esizokhuluma ngalo ikholoni. Isetshenziswa uma kwenzenjani? Isetshenziswa uma ngabe imbongi yethula inkulumo kayedwana. Inkulumo kayedwana-ke yiyona ethula umoya. Sisho ngani? Sisho ngoba umuntu okhuluma yedwa, ngaphandle kokuthi-ke mhlawumbe usuke ehlanya, usuke ecacisa ukuthi akaphathekile kahle. Ngakho-ke inkulumo kayedwana ingayisenkondlweni, ingayisenovelini, ingayisemdlalweni, yethula ukuthi lowo okhulumayo ukhathazekile. Uphawu lokuloba lwesithathu osonhlamvukazi. Kuyenzeka imbongi ibhale igama lonke libe usonhlamvukazi. Nami bengiqala ukukubona enkondlweni yebanga le-12 ozoyenza ngonyaka ozayo. Siyazi-ke angeke sikulahle esikhulume ngako ephepheni lokuqala ukuthi osonhlamvukazi basebenza uma ngabe uqala nje ukubhala igama. Lokho uyakwazi. Let's forget about orthography. Let's talk about ukusetshenziswa kosonhlamvukazi enkondlweni. Basebenza uma ngabe imbongi ifuna ukucacisa ukuthi lento engikhuluma ngayo ibalulekile. Ngicela ukungasenza isibonelo ngoba ngifuna ukusebenzisa inkondlo yebanga le-12 ngoba usuzothi-ke wena mfundi la bekufundwa ngaleyo nkondlo kanti akunjalo. Ayikho inkondlo esifunda ngayo la. Sikhuluma nje ngeimpawu zokuloba in general terms enkondlweni. Okwesibili, osonhlamvukazi basetshenziswa uma ngabe imbongi ibimemeza. Okuchaza ukuthi uma ngabe imbongi imemeza ingasebenzisa umbabazi. Uma ngabe imbongi imemeza ingasebenzisa osonhlamvukazi. Siyazi sonke imemeza uma yethukile. Okwesithathu, osonhlamvukazi basetshenziswa kumabizo qho. Sithi imbongi ikhuluma ngesikhungo semfundo ephakeme. Ake sithi imbongi ikhuluma ngothandiweyo wayo. Ake sithi imbongi ikhuluma ngezinto zokuhamba ezifana nemikhumbi, izitimela, izimoto. Imbongi isizothi uma ikhuluma ngesikhungo semfundo ithi wena ungunomfundo, wena ungunompumelelo, wena ungunonhlanhla. U-N walawo magama onke engiwabalile amane uzoba mkhulu. Imbongi ikhuluma ngothandiweyo wayo ithi gugulami. Ungwaqa uG uzoba mkhulu. Mbalenhle. Ungwaqa uM kaMbalenhle uzobhalwa ngosonhlamvukazi. Uma imbongi ikhuluma mhlawumbe ngemoto isithi Themba lami. Ungwaqa uT walegama elithi Themba uzobhalwa ngosonhlamvukazi. Uphawu lwesine, umbuzi. Enkondlweni sithi umbuzo mbumbulu. Lujwayelekile-ke lolu phawu. Kuxoxwa ngalo nsuku zonke lapho kwenziwa izinkondlo. Luchaza ukuthi imbongi iyathandabuza. Lona ngumbuzo ongadingi impendulo. Kwazise imbongi iyazibuza, iyaziphendula. Phawu lwesihlanu ukhefana. Enkondlweni silubiza ngokuthiwa yisizura. Yini umsebenzi wesizura? Ukuphumula. Just to assist the poet to take a short break by breathing and exhaling. Uphawu lwesithupha ikhongco. In English we call it an apostrophe. Ikhongco yehlukanisa imisho emibili emgqeni owodwa. Okwesibili, ikhongco isetshenziswa uma ngabe imbongi ingaqedile ebekade ikusho emgqeni ongenhla.
Ngakho-ke lokho ebikade ikusho sekuzokapakela emgqeni ongezansi. Kusho ukuthi ikhongco yenza umsebenzi ofanayo kanye nenjambamente. Injambamente siyayazi, chaza ukuthi alukho uphawu lokuloba. Kokubili lokhu, ikhongco kanye nenjambamente kwenza umsebenzi owodwa. Uphawu lwesikhombisa amachashaza amathathu. Lawo machashaza achaza ukuthi imbongi iyesaba, inovalo. Yazi sonke ukwesaba novalo kugqamisa kugcizelele ukuthi lowo muntu lowo, leyo mbongi leyo yethukile. Lawo machashaza amathathu futhi aphinde agqamise ukuthi lowo kade ekhuluma uphazamisekile, ikakhulukazi uma ngabe sikhuluma ngenovel noma ngomdlalo. Lingani bami nani bafundi, uyabona yini ukuthi izimpawu zokuloba zizokusiza ekutheni ukwazi number 1 ukubona umqondo sobala, ngoba luzokutshela ukuthi imbongi ikusiphi isimo. Uphawu lokuloba luzokucacisela mayelana nomoya, luzokucacisela mayelana nethoni, ngoba phela uma ngabe sekusetshenziswe ikholoni, usuyazi ukuthi inkulumo kayedwana, usuyazi ukuthi lowo muntu lo ukhathazekile, usuyazi ukuthi imbongi izokhetha igama elihambisana nokukhathazeka. Uma imbongi isikhethe igama elithile, lelo gama lelo lizoquketha umqondo osobala. Uyazi ukuthi lezo mpawu zokuloba zizothinta nesigqi saleyo nkondlo. Hawu bakithi mangishiye lapho, izimpawu zokuloba zisethula umthwalo, usale kahle, uyathandwa.